أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uma labo bantwana labo ababulawa bebancane bebuzwa bi ayi dhambin qutilat, sono sini bantwana enanisenzile ukuze abazali benu banibulale nibancane. Sono sini bantwana enanisenzile ukuze abazali benu banibulale bebancane. Ivesi yeBhayibheli masiyifunda ithi vumelani abantwana beze kimi ningabanqabeli ngokuba umbuso wezulu ungowabanjalo. Ake ngikhulume nawe ke mfowethu, ake ngikhulume nawe ke dadewethu. Wena ohlukumeza izingane, wena obulala izingane, wena obulala izingane bese uyazicuya, wena othwala ngezingane, uwesilisa ungowesifazane. Ake ngikhulume nawe ke manje. Ngithi mina lo mntwana lo owabhonqula isisu, lo mntwana lo owahoshula isisu, lo mntwana lo omnqumile wamcuya ama-parts, lo mntwana lo othwele ngezicubu zakhe zomzimba. Ngithi mina kuwe ngelanga lokwahlulelwa umdali ukulindile. Uhlala ukwazi lokho. Ngelanga lokwahlulelwa umdali ukulindile, uhlala ukwazi lokho. Awubheke nje ukuthi abantwana bajabule kanjani. Yini into esihlulayo bafowethu ukuthi abantwana bethu bahlale bejabulile. Nana kabuza umbatha. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Thank you. Assalamu alaikum. Thank Sanibonani. Sanibonani. Siyantanda kakhulu. Ya awubuke nje ubuhle. Usuyibuleleke wena lengane. Phela ama-Arabs bafowethu ayebalinda baze babe ngaka, ayengababulali same time iSlam engakafika empilweni zabo. Yingakho Allah ethi kuQuran litundhira qawm, izwe elalihamba ebumnyameni, obaba benu ababehamba ebumnyameni. Cabanga bheka nje lo mntwana lona Nkosi yami. Ngendlela ngibathanda ngakhona labantwana labo kube niyazi. Uyabona? Ngendlela nje ngibathanda ngakhona angifuni next ngabo. Ngisho noma owonile omama bebashaya angifuni, ngiyalwa angifuni, ngendlela nje ngibathanda ngakhona. Bese wena ke uthatha lo mntwana lo umenza wena isendlalelo sesithwalo sakho. Ubulala ingane engaka, uyicuya izicubu zomzimba, uyogqibela izicubu zakhe esontweni lakho. Wena uthi wena wandisa ibandla, uthi wena uqinisa ibandla. Baba uthatha ingane yakho oyizalayo uyopleasure ngayo, uyonikela ngayo kusathane ngoba wena ufuna ukuceba. Bafowethu, yazi ngendlela mina engijabule ngayo, angiboni nokuthi ngihlala emkhukhwini lo enhlale ningitshela ngawo nithi ngiyahlupheka ngihlala emkhukhwini. Ngendlela nje ngijabule ngayo nalabantu abami labo. Nawe ke mfowethu, nawe dadewethu, awukujabule ngabantwana bakho, ukuyiqhenya ngabantwana bakho, ukumbonge nje umdali ngaso sonke isikhathi. Uthi nje alhamdulillah, Allah mdali wami ngiyakudumisa ukuthi baningi abafuna izingane abayitholi, kodwa mina ungibusisile ngabantwana. Abantwana bayisibusiso esivela kumdali. Lengane oyibulalayo ayicelanga ukuthi uyoyilanda la kade ikhona, manje uyibulalelana. Sengathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo, sibone ukuthi sibathanda abantwana bethu. Khona nabo bezokhona ukuthi mase bekhulile basenzela amaduazi wabo, bathini Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah, yehlisela umusa wakho ubusise abazali bami ngoba nabo baba nomusa kimi mina ngiseyingane ngisakhula. Awufisi wena umntana wakho mayesekhulile akwenzele lowo mkhuleko loyo.
sengathi umdala ngasipha amandla sivule ingqondo. Give us tawfiq wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.